Bazalwana bakaBishop Mkasi, umuzi wesithembiso siyacela nisondele emva kwenu ukuthokoza ikhalenda iJudiya siyaphuma eSwatini. Luchulile luyaziwa emikho uthando lwakho Nkosi lubanzi Thando lwakho moyo ongcwele uthando lwakho Nkulunkulu wami uthando lwakho thando lwakho baba lona lubazi luthulile uyaziwa uthando lwakho baba thando lwakho baba lukhombisile sihamba wena wathela ubukhosi bakho wehla wehlele emhlabeni ukuphelisa
uNkulunkulu ongenzelelo. Go to 20 minutes only. Envelope sitholile 1000 rand bazalwane. Uma sekukonke ukuthi 2490. Siyabonga. Ukuthokoza ikhalenda iJudiya. Emva kwabazalwane abalandelayo iTheku lonke kanye namaphethelo. Emva kwabo iGauteng yonke. Abazalwane abakhona esitikini ukuthokoza ikhalenda iJudiya. Emva kwabo abazalwane baseThekwini amanzi amancane isethembiso ukuphila nobizo. Mama.
Lencwadi yomthetho Joshua, lencwadi Ikhalenda 810 rand envelope ingenile. Ukuthokoza 1000 rand imali siyitholile. IJudea 1000 rand. Kanti amathonsi akakashintshi lutho ke bazalwane. Sisahleli la. Lencwadi yomthetho
Usekhona ubhulukile usho yini? Reverend Umathenjwa wathi shumle marandi wathi umapendalo nani shumle marandi sisiwami laphana wathi nawe sisiwami lapha Mathenjwa futhi naye shumle marandi wathi shumle 20 rand wathi makwenjalo nansi mali laphana umama wethu shumle marandi futhi naye futhi wathi makwenjalo futhi kade no asira nhlabathi 20 rand ohlangane wathi makwenjalo kanti nangu leli lebeluthalebuya wathi naye abuye eshula marandi makwenjalo elizwe ngayisebenzisa bokhokho Ingabize baba wethu babdo phezulu laphayana shumle marandi nayo futhi wathi nabo Joshua hambana nabo Joshua Ampumana la kisi sampuma wanga ingasasana Ampana Joshua bengasho bathi ingoma iyodwa singayimoshi Bishop Qini hamba nabo yedudule mashini hamba nabo ngizani seziyaphuma ngiyabonga baba
1,530 amatos. Envelope ubizo sitholile 800 rand. Phila 1,200 rand. Isethembiso 700 rand. Amanzi amancane 1,000 rand. Yaceleka bazalwane mamajola. Mamudawe eBhayibheli noSiyabonga imoti yaduma. Mama Machola, Mama Dawu, Siyabonga, Hevoni Motiatu.
rand amathonsi. Indumiso isiphile 8,000 rand. Impumalanga 800 rand. Isambulo 1,200 rand. Ifilipi 800 rand. Isakhiwo 1,000 rand. Inqaba 2,900. Imvilophi zonke 7,700. Amathonsi athi 810. Isiyonke 8,510. 8,510. $8,530.
engakithi thina uNkulunkulu ubani uNkulunkulu wethu bazalwa uNkulunkulu wethu uNkulunkulu wethu
Awu 2025 kufanele. Baba, sisabona unyaka ozayo.
wokuthulana kumaphupho hayi bangcwele uNkulunkulu omuhle nje njalo namhlanje mhlasele umuntu sisindele esibangalisi enikangiqala ukuza kuthi abesisi kodwa ke siyambonga nje uNkulunkulu nami ngithi angithuba ke lokubonga bonke abazalwane sibe nabo akade bezosivakashela nabakhona bala ekhaya amabrenji lasehambile abayibambe bangasanikelanga kodwa bayishile siyambonga nje uNkulunkulu angathi bangahamba kahle nasendleleni nani ningadini abazalwane ukuthi makunenkonzo njengale ayikho-ke inkonzo ebaluleke njengo-Good Friday kubantu abakhulwayo bayazi ekade ngihlala ngindawo lapha eMpumalanga kwakuthi uma kuzozo-Good Mshini ngithi mawuzohlala ungayi ku-Good bese kwenzeka uyashona bafike bakubuze laba sekhomeni asebasho ukuthi uyini i-Good futhi ngiyayizwa nje lena bakubuze laba bathi njengoba usula kuthina nje manje yile yini kodwa ukuthi le emhlabeni so lokho kwakwenza ukuthi baba wonke umuntu avuleke ingqondo ukuthi uBhuti ubalulekile ngoba njengoba sekulokuthi walonyaka onyaka oza asinaqiniseko usuku esiphelele asinaso uNkulunkulu owazi so sebenzisa ithuba olitholayo uthi kulo nyaka uyaphila ngithi hamba uye kuBhuti ngoba kozayo awazi uzokuphi ngiyabonga kakhulu amagama abazalwane ngibonga netafula lethu ekade lisiphathele uhlelo siyabonga kakhulu uGoliwe ukusihlelela siyazi baba ugijime kakhulu wehla kwenyuka uzama ukuthi asize sizokwenza le nkonzo kuba bonke nje kuyongala ukuthi hayi senizobona nani ukuthi nizindani nina emkhakheni amen kodwa ngokucabangela thina ukwenzile ukuthi ayiqhubeke inkonzo noma kunzima kodwa iqhubeke nakusefike kwaba mnandi futhi siyabonga kakhulu ke bazalwane mase nihamba emakhaya nihambe kahle endleleni ningaspeedi ninga overtake kwenezirongo nihambe kahle nje nikhayise amalanga ukuthi banibona abanye kube kuhle nje konke sihlanganele baselaneni ngekhathi zonke osokusibusiso ukufundwa kwethu nokuba khona kwenu Amen bazalwane. Ngiyacela baholi. Singakabusisi. Siseqwaqwa la eFree State. Ngabo asinawo umuzi wasezikhobeni la eqwaqwa. Kodwa ke uNkulunkulu sowenza isimangaliso ukuthi sekukhona abacela ukuma bamukelwe beme la eqwaqwa. Ngicela labo mama bonke beze la ngaphambili bamukelwe nabo bishop bathi impela sebazoba umuzi siyajabula kakhulu ngoba sebekhona kuyiqiniso eliphelele ukuthi la sidlula khona usala kunemakha webamuzi makiyazana siyabonga bomama bathi abazalwane babekhonza u-Exodus kuba kuTuli bayamazi abadalesowethu kuba nomama khona eJudayi ithemba besingekho sibakhela njengamakhulu kodwa nasabona ukuthi akusalanga lokho bayolanda nalaba semahleli siyabonga simbone nifika
nani uma kukuhle enkosini nisibone sitheleka sizoba nani. Amen. Umuzi wayethu bakusibiya omuhle ngohanjelwa ngabantu. Umuzi ongahanjelwa ngabantu awubi muhle. Amen. Ngakho-ke ngiyajabula kakhulu ukuba nibe nathi. Manje mama sowuqedile ngicala nathi sebayolanda nalaba abasele. Bengisazosho nje ukuthi bakusibiya wathi hayi wena mama uyalwazi udaba ukuthi ishumi labantu okumele nawe ulitshele ukuthi sengibuyile sengisezikhoveni ngibuyele. Amen. Ubuye kaSuthu bazokuzwa kahle laba bala. Amen. Nawe mama kube ishumi labantu nomunye kube ishumi labantu nomunye kube ishumi nomunye abantu bese ukuthi niwu40 emakhwanta amabili asayakhwala seniyakhona ukuthi igugu yoma siyegoli. Amen. Nami ngiyabonga kakhulu bazalwane sekunikela uBishop oyedwa bamkhatha naba bazalwane amazwi engawasho kubo bese siyawachawula emva kwalokho inkosi ithelisa. Amen. Tule kumbe, tule umni, tule mina mhlaba. Shanti kubashana. Izimindisa, Christ kubafuna. Hallelujah. Siyabonga mama, siyabonga ukuthi le ndawo yaseGwagwa sihamba nathi sithole abazalwane. Ngoba vele nje washo nje sinebishop. Lasivamisile thina sinidlula khona. Kungabe ikolo silandelayo. Injwayelo nje lesijwayelo. Kodwa ke siyacela ngempela kumama. Ilanda amazulu, landa abobhuti, landa bomzala. Sambe nje sonke. Bahle bazalwane bamba nefamily. Ifamily wayishiya emuva ngoba asifuna sifike emndenini sithole ukuthi akusonda wedwa nabaningi abasondi. Sesithanda nasifike emndenini sithole bonke abantu basonda ekhaya. Sifike sithokoza kakhulu nathi ngiyabonga nami. Asibambene nje. Nani bandla lihle umama benu, ubaba benu. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Yabela dlamini sikhawula abazalwane. Yabelela dlamini. Siyabonga bomama. Wena awusindisiwe.
Akisithi thwale sibambano sakho songeni bazana songeni abahlezi bebuye lawo yalicela bona sondela sewusofika kule ndawo sakuda kahle Nkosi mesiyokulunga mesiyokuphila uNkulunkulu waphakade uNkulunkulu wayizulu baba siyakubisela umsebenzi wakho baba Nkosi sihlanzwe ngegazi lakho baba Thixo wena wafela thina siphambaneni baba siyakumema baba sesiyabuyela emuva Nkosi imoto esikhamba ngazo Nkosi yami Thixo awusigcine akube nguwe baba osikhambela phambili isikhawu sakho la ngengozi yakho baba uNkulunkulu othandekayo uNkulunkulu Musa ngokuncengile malusi uNkulunkulu oseduzane lathi baba indlebe zakho kazivalwanga ukuthi zingazwi imithandazo yethu baba siyabonga Nkosi siyabonga Mesiya siyabonga Mesiya ukuphila hlala lathi kuleli bandla Nkosi yami ithemba lakho esikhaya phakathi kwesilingo phakathi kwezitha kodwa wena malusi hlala lathi mengameli nokukhulekile Nkosi la ngothando la ngosikawo sinikeze umusa la ngesikawo sakho kuze kwena phakathi